igama nguBhaka isibongo bakansama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini inqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholilodwa labetshise ithuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini ngikela ukudeke namhlanje ngisedamini ngisesigodlweni esikhulu elamanqamu namhlanje akulalwa singalala kanjani kodwa abantu benama challenges singalala kanjani kepha abantu benezimpi abazilwayo singalala kanjani abantu kunezinto zabo ezingafiki kubona akulala namhlanje la ngikhona ngisedamini ngikude yindaba ngikhona mathupha ngiqole bandla ngendlela ekumnyama ngayo kwi background izinga ekusetshenzwa ngalo bengabe ulapha ngalezi izikhathi sizolwa ke manje ngiyazabantu sithi ayikho into engamelana nomuntu bengabe enomakhandakhanda oil noma ngakuthiwa mfethu umuntu owakuthakatha noma kuthiwa kwathethula umuntu wakini noma kuthiwa umuntu owakubopha usashona sizidabula sidlula kunjalo siqaqa kuvaliwe ingakho ngithi bengabe sibambene akukho kuyongena phakathi kwethu ngiyanithembisa njengoba nina nonke nomakhandakhanda ngiyanithembisa ukuthi sibambene is not a matter of ukuthi umuntu uyathenga bese yahamba mawusunomakhandakhanda nje sikhuluma ukuthi sesiyifamily and one big family izimpi zakho ngiyazinikela ukuthi ngiyazilwa is not a matter ukuthi khona into oyithengile khona no it's a matter yokuthi noma yini ekuchallengeayo mina ngamandla asemazulwini mina ngamandla agobela wami it's a pity because kumnyama anikwazi ukubona idamu kodwa kuthiwa isemini benizobona ngiphakathi ke manje kulo ngiphakathi kulo phela silungiselela usuku olukhulu madoda silungiselela ngo12 namuhla hayi ngiyaqala ngiyayiwisa inkomo yokuqala ngilungiselela abantu abazosuka endaweni ezahlukahlukene ngomhla ka30 abanye bazofika ngomhla ka29 sebeconfirmile yes sebeconfirmile 29 impela kobe beqala beza abanye ngamabhanoyi beza abanye ngeemoto zabo beza abanye ngamatekisi beza abanye ngamabhasi 29 nje azobegcwela amahotela eThekwini kugcwele abantu abazobe beze ukuzonqoba inkinga zabo abantu abaze hayi ngoba kuthiwa kunje abantu ababonile ukuthi masithe kuzoba nje kuba nje ingakho ngiqala ukuyibongela izibongelo zami babengazi abanye zisho ukuthini mase zigcina zithi ngathini mina bathini bona kunjani makunje babengazi abanye kodwa kuhambe bagcina sebebona ukuthi ebongeleni zika King makuthiwa ngathini mina bathini bona kunjani makunje abanye bebenga understand ukuthi ufokofa usho ukuthini bagcina sebebonile abanye ukuthi empilweni bengabe uyaphezulu kuba nezinto kuba nabathakathi kuba namadimoni kuba nabantu abanonya abasuke bekudonsele emuva ingakho empilweni kufuze uthi mina ngiyaphambili bethanda bengathandi abanomona wena onyanyayo mangiyaphambili fokofo usho uqonde phambili kungathi umuntu bengabe kudisturba kungathi umuntu bekudonsela emuva kungathi umuntu bengabe kuzamazamisa angathi usathane bengabe kulinga nawo masiyalingeka akathi maye kulinga usathane uthi mina ngiyazazi ngiyapi mina ngomhla ka30 ngiyobe ngiseDurban ngiyobe ngoba wonke umcimbi uzoqala lapha ya number 44 Rocky Ridge Road mase kuyasuka khona sekiwe eDamini sekusuka ku 44 Rocky Ridge Road makufika eDamini kuyoba ipicnic like la khona kobe kiwe emanzini ngikhona amanzi yobecwebile ethule ethe la wonke umuntu madoda oyobenyakaza abantu abaningi abazi ukuthi lemhlabeni kunabantu bedlozi lamanzi kunabantu bamanzi and abantu bamanzi baningi kunabantu bakaSathane abantu bamanzi baningi ingakho noma ungaya kuyiphi inyanga ithi kulapha ekugcineni uyozwa seyithi yokufaka emanzini ngisho ungasuka lapho uhambe uthi uyakosonta usonte ekugcineni uzokuthiwa sekuyabhabhadiswa uyosonta usonte uzokuthiwa umfundisi wakho kade yothandaza olwandle isho
ukuthini lento? Isho ukuthi amadlozi ethu aba namandla bengabe sekwenziweni sekuyiwe emanzini. Ungawathathi kancane amanzi. Ingakho even emhlabeni nje amanzi afola under something what we call a basic needs. Basic needs. Ngokomthetho amanzi ngabe amahala. Kodwa komasipala bagcina sebesicharge ngamanzi ngoba yindaba bayaye bakhalela ama chemicals namapipe abo abawadonse ngawo neservice abayenzayo bewa purifier. Kahle nje amanzi into yamahala. Ingakho ngisho ibhili yamanzi kufuze ibe ncane kunawo wonke amabhili yamanzi. Kumele ibe ncane ngoba yindaba afola under something what we call a basic needs. Siwadinga ngaphakathi, siwadinga ngaphandle amanzi. Ngomhla ka-30 ke uzobuqala ukuthi uthi bengabe kuzokwenziwa something, kwenziwe something, uzwe ngisho idlozi lakho lijabula, uzwe ngisho emzimbeni, uzwe ukuthi ya khona umthwalo osukile. And sobe sindawonye and yonke into sobe sinarrator. Kodwa before siyamanzini soqala singene esigodlweni lapha ya engangihlale ngisho ngithi is underground lapha ya ku Rocky Ridge. Nibone ukuthi bangabe kukhulunywa ngesigodlo, why singavuma ukushuthwa, why singashutheki, why uyobona mawusungene khona esigodlweni ukhumbuleke ayikho mina into engiyifihlayo ngoba konke okwami okwasemazulwini. Wena onamakhanda ngicela ukhululeke, alikho ilanga okuyothiwa khona ingqinamba ekumele uyinqobe, khona ingqinamba okumele ubhekane nayo ngoba nakho nomakhanda cha, zonke izinto zakho uzophumelela. Kodwa likho ilanga okuyothiwa hayi ke manje umakhanda usufuna ukuthi umakhanda oil, no, lokho kusetshezwe ngezinga eliphezulu. Okwakho nje wena ukuthi bengabe kujatshulwa, bengabe kukhushulwa amandla ngoba phela kahle mhla ka-30 kuzobe kukhushulwa amandla alo makhanda wakho onawo already, kobe kukhushulwa amandla alo makhanda oyowuthola mhla ka-30, kobe kukhushulwa amandla. Ngiyanithembisa alikho ilanga okuyothiwa khona unqotshiwe uma ngabe sibambisene. Alikho ilanga. Angikhathali ukuthi abathakathi baphethe liphi izembe, angikhathali ukuthi usathana uphethe yiphi inkemba, kodwa alikho ilanga ngoba yindaba, ngoba yonke into ngiyenza with understanding, angiyenzi into edume ekhanda. Namhlanje ngiyayiwisa inkomo yokuqala, ngizoyiwisa ngasikhathi sini ngo-12 ebusuku. Ngizoyiwisa ngila manje edamini njengamanje ngo-12 ebusuku ngizoyiwisa. Ukhumbuleke le nkomo ngizoyiwisa ayishiselwa impepho, ayakuthemelezwa, akwenziwa lutho, iclean. Ingakho bengabe siwisiwe izobe kusasa seyathatha iyaklinwa iyawashwa inyama. Hayi inyama ithi wiswa nje sekuthiwa abadla abantu kade bebeyibhuquzisa ngokuna nomnuku phakathi. Mina I'm very clean mase kukhulunywa intweni ezodliwa. Mayiwa namhlanje iyaklinwa le nyama ezowina, ishaba ke hosepipe njoba wena owabona ebhushi, hosepipe iyakususwa lonke igazi elikuyona, iyaklinwa. Emva kalokho iyathathwa iyofakwa ku deep freezer. Sengilithengile ubhazabhaza we deep freezer ozokwazi ukungena. Hayi lokhuzana, hayi lokho okuhamba ngenqola lokho kuthi cold room ayibandisi lonto. Lonto yokuthi nje into inganakali ayibandisi, kodwa lonto nje lonto ukubandisa kwayo ku limited. Ngizoyifaka ku deep freezer, then ngolosihlanu iyahamba iye emshinini iyosikwa. Uma ngabe senidla ngesonto seyibrayi waseyenziwa yonke into, umuntu nomuntu uyobe le braai stand yakhe, bese masenidla kobe ngathi inyama ethengwe ebhusha ngendlela ezobe iclean ngakhona, izobe seyisikwa seyitakwa kahle. Then mhla-30 masekuqedwe lapha ya ku Rocky Ridge sekiwe edamini, makufikwe edamini kuzoba yi-picnic like. Wonke umuntu ngicela bagqoke white ngaleli langa leli, wonke umuntu agqoke white, abangagqoki into ezimnyama, abangagqoki into ezibovu. Thina senza lento lesifuna yenzeke, wonke umuntu akagqoka white. Akunendaba ukuthi white wakho ushibhile noma white wakho uyabiza, emazulwini akubhekwa ama price tag. Into ebalekile wonke umuntu ugqoke white mhla ka-30, wonke umuntu ugqoke white. Ungayithenga i-t-shirt ka-20 rand, it doesn't matter. Ungayithenga ilokhuzana ibhlukwe lika 30 rand, it doesn't matter as long as ku white, gqoke white. Mengabe sekufikwe edamini wonke umuntu akaphathi camp chair, bengabe uzoba nawo amandla camp chair.
uyiphathe nje ikhemche yakho ngoba kobe kumnandi kobe relaxiwe kobe kukhala umusic omncane angini understandiseke la akuyona inkonzo ngoba ngibonile abanye bayichaza ngendlela abayithandayo akuyona inkonzo kodwa ilaunch njengoba kuyilaunch silindele nabaculi abazoba khona kuzobe kujatshuliwe phela kuzobe kunqotshwa kuzobe kuliwa namadimoni ngokuhlukahlukana njengoba kuyilaunch uzobe khona kumculi all rounder ekuthiwa uJumbo onama hit song wena Nkosi uyazi uzobe khona uJumbo confirmed uJumbo imali yakhe sengiyikhokhile uthe ethethe imali ethi uyangitesta eqathi ngile nhlobo ekhalayo ngathi hayi weJumbo mina ngihlonipha ikhono lakho ngihlonipha idalwa zakho ngihlonipha uNkulunkulu ohamba nayo ngeke ngilongikhala le mali oyishoyo ngizoyikhokha ngoba ngifuna ubajabulise labantu abasuka koGoli ko Cape Town ko Mpumalanga ko Eastern Cape all over washo wonke ama province omunye umculo ozobe khona uDladla Mshunqisi ngizomemeza uzobe khona uDladla Mshunqisi naye futhi uthe ethethe uyasho ngathi hayi weDladla khululeka mina ke angifani nalaba abagoqanayo umuntu akugoqe ngekhono lakho njengoba ngithi mina kubalekile ube khona noma imali iniko ozoyisho waseyayisho naye futhi ngamfakela imali yakhe so sengisho ukuthi lokho nje is covered uyabona hayi ukuthi kuzothiwa bokhokhelwa ngemali ezorezwe emcimbini no ngebakhokhelwe ngemali ezorezwe emcimbini awona umcimbi wengqwele yase Moses Mabhida lokwa kuzokhuthuzwa abantu bese kuthiwa khokhelwa abaculi no la bakhokhelwa ngemali eqhamuke ephaketheni la King Bhaka bayeza ngifuna nijabule nina enisuka all over nina enza ngamabhanoyi nina eniza ngeemoto ezincane eniza ngamathekisi eniza ngamabhasi eniza ngayo yonke ngifuna nifike nijabule nifike ekhaya njengoba manje sikhuluma indaba yomcimbi ukuqhubeka ngikhulume indaba ke lezi enisuke abantu enizibuza ngabo ukuthi ngaze kunjani after umcimbi as from next week Thursday siyaqala ke siqhubeka lesa sigcine khona senizokhumbula ukuthi ngangithe ngizokhuluma ngobani angishintshile ngangithe ngizokhuluma ngomunye ubaba onesithembu sakhe ngangithe ngizokhuluma ngaye next week Wednesday lokho ngicela ukuconfirm ngizokhuluma ngaye lo baba next week Wednesday ngiyacela ukuthi ningibekezelele ngizokhuluma ngaye lo baba loyo next week Wednesday ngixolisa abantu ukuthi angiyena umuntu engithi mangithe ngizokhuluma mase ngilongishona le nale kuqondane kabi kusetshenzwa lo msebenzi othinta idalwa zabantu ngicela ke manje na amakhehla enu la ekhona ngicela idalwa zakhe elele ngicela ziqale manje zikhuphuke wena onawo makhandakhanda nawe ongenawo kodwa uzowuthola aziqale manje idalwa zakho zinyakaze sijabule ukuthi ekugcineni siyazikhulula idalwa zakho sizikhuluma noma abathakathi bese befungile bathi njengamanje bayayingcwaba idalwa zakho siyayivusa thina ngoba siyaqonda ukuthi umuntu bengabe elwa nawe usuke ngalwi nawe kepha usuke elwela ukuthi agqilaze noma akhathaze isidalwa sakhe sigadile bengabuza izinqobeka uphelelwa amandla kusuke nganqobeki wena kusuke kunqobeka isidalwa sakho mawusuqala ungabaza usukhuluma wedwa sewukhala kusuke ungasakhaleli ukuthi uyanqotshwa usukukhalela ukuthi baze basinqoba isidalwa sakho awusakwazi ukwenza lutho siyasibuyisa ke thina siyasibuyisa ngibonge nje ukuthi abantu mangikhuluma bayangilalela yonke ke into manje imi ngononina ngiyanithembisa umhlaba wonke ngiyanithembisa lapho nikhona ngiyanithembisa and mase nifikile injabulo enizoyithola nizoze nisho futhi ukuthi hayi sajabula nikhumbuleke akulingana amadoda ke akulingana futhi asifisa izinto ezifanayo kunezikhulu ezizobe zikhona kuma level ahlukahlukene ingakho ngihlele ama VIPs ngokuhlukahlukana ama VIPs njengowahlelile ama sections awu4 ama VIPs futhi khona izikhulu ezobe ihleli kuleya section izikhulu kuleya section izikhulu kuleya section ngoba kuzikhulu ezinye izikhulu futhi zizofika ezinye ziyofisa ungabonakali ezinye kodwa ziyobe ihleli la ezizobona zona kodwa zingabonwa abantu la izobe ihleli khona zikhona ezicele kanjalo izikhulu ezizobe zikhona kune section la kuyizona kuphela ezizobona yonke into eyenzakalayo kodwa abantu ngeke babone ukuthi khona bani kuleya section eyileya VIP sengisho ukuthi nawe ke
okuleso sihlalo sakho lapho ukhona khululeka, you are covered. Kuzobe kukhona yonke into futhi ezokujabulisa nezokuthokozisa umoya wakho, uyogoduka nje usho ukuthi hey waze wasuka umthwalo. Ngibonge ke bandla kubona bonke laba esebebonga abasetshenziswa makhanda ingakho ngizengaze ngathi hayi kulungile hlebani bengabe niza ngapha manithola ithuba futhi senila hlebani ukuthi makhanda umuntu nomuntu umphethe kanjani, ngoba ayangijabulisa ama testimonials engweza abantu bangitshela. Angiyena-ke lo muntu ukuthi makhona umuntu one testimonials mase ngithi phumela kubantu uyobatshela, cha, angisebenzi ukuthi umuntu akashare i-testimonial yakhe kuwena. Ngifuna mina wena ube i-testimonial yakho wena yourself, be your own testimonial. Hayi ukuthi uzoze omunye umuntu encoma bese uthi ukushawa izandla, ngoba lento zama testimonials abantu abancomayo baqanjeliwa manga umuntu athengwe kuthiwa kahamba umuntu aye koncoma, ancoma umuntu kanti khonto esephaketheni kuyena. Mina ngifuna wena njengoba sinomakhanda be your own testimonial ukuthi la ngiyikhona umakhanda oil ungisusela ngangungabaza, kodwa ngathi mangibona inkosi ichaza nomcimbi wawuzoba semabhida isho exactly into eyizokwenzeka itime isoza kwabo. Ngabona ukuthi cha inkosi uKing Bhaka inamandla asemfihlakalweni. Ngibonge bandla nazo zonke izinyanga ezithe nazo ziyafisa ukufika, kepha zicela ukuthi ngibe neplan yokuthi ngingayivezi lezi izinyanga. Zikhona ezithe azinankinga ifuna ukuvela, kodwa zikhona futhi ezithe zicela ngingayivezi nazo mase kibe damini ziyafisa ziyofuna setshenzwe ngabantu baqedwe ngenkathi bedla abantu mase ziyangena ngeemoto ezidimile bese ziye emanzini just ukuthi nje zigcine ulokhuzana usiko ukuthi bezikhona, kodwa ayifuni ukuvela. Zingidonse ngendlebe zathi King sicela ungasivezi ngoba siyakholela amandla amakhanda oil, kodwa indlela esikholelwa ngayo thina singenza noma yini kuwena ubone siyakholelwa, kodwa asikwazi ukuveza kwipublic ngoba nathi sifuna abantu abazofika bezofuna usizo kuthina. Uyabona cha bafethu kube ubuhlakane libishilo. Mina ngibonga ukuthi nizofika, ngeke futhi nginiveze, nizohlala kuleyo section umehluko zonke izinyanga izohlala ndawonye zikhona, zizobonana zona zodwa, kodwa ke ipublic ngizonprotecta kuyona. Yabo ikhona nje indlu esihleliwe enosofa abamhlophe la izobe ihleli khona izinyanga, mayiqeda zizongena emotweni zazo amnyama amawindi mase kiwe edamini ngisebenze nabantu qedwe emva kwabantu mase ngisebenza zona ke izinyanga eceleni. Ngizoziprotecta ngoba zikhombise irespect. Yabo ikhona enye ezoyathi ingaliphatha nobhoko lwayo ifike ifake edamini, ngeke ningiphatheke ngathi no ungafika nobhoko lakho. Phela ngithi mina nginawo umona, amandla enginawo awasemazulwini. Kahle sonke masingavuma nje sithi uNkulunkulu uyisiqalo uyisiphetho, ningabona ukuthi yonke into ingeza ngendlela. Into ebuye nishaye nazinyanga nibuye ngikhohlwe ukuthi umuntu awugobelwa ngempela uNkulunkulu bese nicabanga ukuthi ugobela yilo muntu oyekuyena wakufundisa impande. Yabo kanti umuntu awugobela oqala nqa oyisiqalo isiphetho uNkulunkulu mase kuzabani, mase kuzidlozi lakho. Lo muntu oyekuyena pho umuntu wesithathu loyo, ingakho bekhuluma lo muntu oyekuyena athi idlozi lakho lithi ngoba uNkulunkulu bese kuzidlozi lakho mase kuzabani usungaya ke kunoma isiphi isalukwazi usifisayo sesithathu noma sesi4 salukwazi, okusho ukuthi awukwazi ukubeka ugobela phambili ubeka idlozi lakho phambili, kodwa ngaphambi kwedlozi lakho uNkulunkulu kuzidlozi bese kuba kumuntu kwasemhlabeni ukuze angakwazi ukugoqa umuntu ukwazi ukuvikeleka. Buka nje izimpi engiyilwile emhlabeni ngiprotect abantu entweni yegubhu heyibo, ngoba madoda khona abantu abangenana nembeza. Ungakuqole ngesigubhu uqole ngesigubhu into abazi kahle mfethu ukuthi lo 500,000 owuthathayo lo muntu uyamgebenga, ngeke uyibambe ingcingo mayesethi angisizakali, uzobaleka kodwa nobumba ayisuka. Nginilwelile ngaze ngadela ngisho ukuthi noma umuntu angangizonda kanjani as long as maniphephile nabantu nanamanje ke ngizobe senginilwela practical ngomhla ka30. Wena njona makhanda enza ngayo yonke indlela kulokhu nje it's a matter of must ukuthi bonke abantu abasuke kugqokwa all white. Ngibonge kulaba abofika
ngomhla ka29 laba ngomhla ka29 u12 siyobe singalele nabo ebusuku labo bofika mawuza 29 ngicela wazi ukuthi lapho uzibeke ethubeni lokuthi u12 o'clock uyokushayela unenkosi yakho 29 ekseni nje sekuyajatshulwa ku Rocky Ridge lapha esilungwini kuyajatshulwa kuyasuka ngoba kuzojatshulwa ku Rocky Ridge mase kuyasuka kuyiwe eDamini sekushaba iconvoys ye Damini then lapho bothi abanye beqala ukuthi sisihamba siya emanzini abanye bohlangana nami kokuqala emanzini ngisebenza wena ngiyokusebenza ufika ngomhla ka29 yabo okusho ukuthi mawuze 29 nje like inhlanhla yakho leyo mawukwazile kodwa futhi mawungakwazanga qinisekisa ngomhla ka30 ke uyeza ngiyanithembisa bandla nizojabula kuzoba yona yonke into next week siyaqala ke manje sicheck izinto mina ke ngikwazi ukuhlolela wonke umuntu mina ngoba phela mangikhuluma ngomuntu ngisuke sengihlolile ngabheka ukuthi lo muntu uphila yipi impilo uyinhloboni kwenzakalani spiritually kwenzakalani mase ngikhuluma ngomuntu okwazi ukuthi ngisuke sengimhlolile uyabona nje manje ngiqedile ukuhlola ukukhingnala sengiqedile ukumhlola ukhingnala sekusele manje ukuthi ngenzeni ngikhulume kodwa yena bebethi abalandeli bafuna sikhulume sibhekene uma ngabe singesikhuluma sibhekene mina ngizokhuluma noma engekho ngendlela yami ngiyomchaza nje ngoba abalandeli bakhe abangithintile mina awuvela ungithinte mase ungishiya kanjalo ucathi uyangitesta ngisho ungangibuza ngobani and ngiyacela nje as from next week makukhona abantu elifuna ukwazi ngabo kwenzakalani ningithinte nje nginicheckele wonke umuntu angifuni mina uphile la ungazi kwenzakalani emhlabeni phela thina ngithi thina asifaris thina la asifaris mangithi mina ngiyakulwela ngikulwele 10 zakho zaziyo nase 10 zakho ongazazi mangithi ngiyakulwela asifaris angithi ngiyakulwela nje mina hayi ngikulwele 10 ozaziyo ngikulwele 10 ongazazi hayi asifaris yabo nje manje ngila ngisedamini njengamanje yabo ngisedamini njengamanje sengiqalile mina ngiyasebenza nawe la ukhona lapho ukhona ekhaya uzoza kwenzeke enye into emzimbeni wakho manje uzokuza ukunqoba